Igama nguThembekile wakwaNkonyane okhonza ePhekeni Okusha. Namhlanje sizobungaza ugogo wethu ona 103 years. Iningi alifiki nje ku-103, so ilanga elikhulu kabi nakithi njengebandla ngoba namhlanje sizombungaza sithi nje halala gogo halala. Namhlanje sihlanganele lana eholweni laseZodwa Khoza Foundation sizo-celebrate i-birthday ye-elder yethu yasebandleni, elder yethu ugogo Livuno obamba 103 years. And lokho kuyangijabulisa ukuthi sisase nogogo kuleli gatsha, which is very important ebandleni lethu ukuthi we have a granny that is turning 103 years old, because it's a lucky charm for us, because sisase nogogo ongaka, which is very rare for other churches to have ugogo on 103 years. Ngithanda nje ukubingelela bonke abazalwane sizobungaza ilanga elikhulu lika mama wethu ugogo wethu Luvuno. Ngithanda nje ukusho ukuthi ngiyajabula kakhulu ukuba namhlanje sizobungaza. Ngathi uNkulunkulu ngathi angaba nathi, ugogo usifundisile ukuthi fanele sithandaze siqine enkosini. Nenkonzo yethu isenza njalo ubuhle, kodwa nabaphathi bethu siyababonga kakhulu. Sibonga kakhulu abaphathi kuze bephakathi. Amen, amen. Namhlanje sihlangene la kule nkonzo, inkonzo emaqondana ke nogogo unomgoma Mayina Luvuno owenza iminyaka ewu-103 years ephila emhlabeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nathi siyibandla lokukhanya okusha sibe nogogo okule age le ugogo akuye, kuyisibusiso kakhulu. Manje nathi ke injongo yethu ukuthi ke sizo-celebrate ugogo esaphila, sizo-celebrate ugogo ephila emhlabeni, ngoba namhlanje eSouth Africa sik-celebrate songasaphili, but sibonga uNkulunkulu amandla asiphe wona as ibandla elaseJudiya ukuthi si-celebrate ugogo ephila namhlanje. Sicele konke kuNkulunkulu ukuthi ke uNkulunkulu akamsize endleleni, ambusise, enzele futhi ukuthi ney'nsuku zakhe ke zande ezweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Engikukhumbulayo nje kogogo ukuthi ke ugogo strong, ugogo omthandayo uNkulunkulu, ugogo othanda ukuhlabelela kakhulu. Kanti ke ugogo ke ngokomthetho ke uyibhishobhikazi, ugogo ke uyibhishobhikazi, kodwa engikuthanda ngaye ukuthobeka kwakhe, ngoba uthe esephelelwe ukuphila uBishop Luvuno, ugogo wavuma ukuseva ngaphansi komunye ke omgcotshwa. Azange athi ngoba mina ngiyibhishophi ngizofuna ukuthi nami abantu baseve under mina, kodwa ugogo ukwazi ukuthi ke aseve ngaphansi kwamfundisi ke uThanjekwayo. Nami nje umlayezo engingathi nguse kugogo ukuthi nje siyambonga uNkulunkulu ngaye, and nathi ke siyibandla siyamthanda kakhulu ugogo. Sicela nje ukuthi uNkulunkulu amandisele iy'nsuku zokuphila. Ngiyabonga inkosi umusa ayibusise. Namhlanje engikufundile is ukuhlonipha abazali kuyagcina until futhi engikufisayo is that I live for as long as I can. I won't say until I'm 103, but then until I'm able to ukuthi ngiphile isikhathi eside. Ya ngiyabonga. Kube ilanga elimnandi namhlanje ukuthi sizobona ukuthi kusenabantu abafikayo kwiminyaka ewu-103, izalukazi ezikhonzayo, izalukazi eziphethe kahle, eziyisibonelo esihle kithina. Ngijabulele kakhulu ukuthi ngibe lana namhlanje, okuyisifundo nakimi ukuthi kwamina ngafika kule minyaka uma ngihlonipha ngiyiphatha kahle. Ngijabulele nje kakhulu ukuthi ngibe nabazalwane, ngajabulela ukuthi namanje engikufundayo kugogo ukuthi umuntu
othandayo abantu, kuwumuntu osayimisele nokuyihamba le ndlela. Ngisamfisela ugogo iminyaka eminingi nje, uNkulunkulu ngathi angamandisela iminyaka kakhulu nje, ngathi nje angaba isibusiso kuye nasemndenini, nesibonelo kubo bonke abantu esikhonza nabo ebandleni lokukhanya okusha. Inkosi ithela umusa. Osukwini lanamhlanje ngiyabonga ukuthi ngi-attende i-birthday kagogo e-celebrate 103. Kuningi ngifundile ukuthi enkosini kuyabekezelwa, futhi nokuthi mangabe ushadile ziningi izinto ezikunethayo, kodwa ke uNkulunkulu mangabe esondelene nawe konke kuvele kube lula. Ngibese ngithi ke kubazalwane nabomama abanye abashadile nabangakashadi, impilo iyancengwa. Usibonisile ugogo ukuthi impilo iyancengwa, impilo awuyizeli ngobuso, kodwa uwenza kahle ukuze ukwazi ukuthi ubone iminyaka eminingi. Nathi siyafisa ukuthi sifike kule minyaka kagogo, esikufundile kuningi kakhulu namhlanje, and sifisa ukuthi sizithathele kona namazwi nje afundiwe namhlanje abesakha kakhulu. Sibonga nokuthi nje si-celebrate i-birthday enhle nogogo, sithi kuye futhi uNkulunkulu asifihlele yena eminye iminyaka. Amen. Siyabonga. Namhlanje we witnessed a very blessing service. Si-celebrate imini yozalwa kagogo ona 103 years. I must say that as ibandla, this is history, and ke sike sanaye ugogo ongaka kwibandla lethu. Kodwa ke into endifunde namhlanje kugogo is kuhlala enkosini. I-foundation yobomi bakho should be God, njengomuntu omtsha okanye njengomuntu ongumama. Umuntu ongumama ngokudalwa kwakhe ngumuntu ophiwe amandla nguThixo, woba akhe ikhaya, akhulise abantwana, asapote umyeni wakhe. Thina ke singabafundisikazi, umsebenzi wethu kuba masiseke abayeni bethu. Enye into endiyifunde ngogogo namhlanje yintlonipho, which is the basis of everything. I've learned that without intlonipho ubomi abubi na meaning. Ndiyabulela kakhulu.